Izingane zami zihlobene nendlala, kunzima ngisho ukulala nokukhuleka, ikakhulukazi ukukhulekela impilo. Uyikhulekela kanjani impilo? Ngoba umdwebo wempilo esiyiphila la ngaphakathi ifana ncimishini yasethuneni, ekuthuleni la ngaphakathi etilongweni. Akukho nzima, kuphela onzima ukuphila nabantu abaphila impilo yala ngaphakathi. Wathi hleze kungcono ngishona ukushawa umphakathi kunobuzwa lobuhlungu esihlezi sikuzwa la ngaphakathi. Izweno izwa mangabe ucabanga ngento ezisala zonakala lapha ngaphandle, kepha wona la ngaphakathi awukwazi ngisho nokubaka isandla. La ngaphakathi lokhu bekwa isandla amaqupha phezu kwamanye amadoda awasakwazi nokuzimela, amanye azama ukuzimelela. Nasibiza ngezisebenzi base bangabasebenzi bathi basebenzela inombolo, abangayazi nokuthi iphelelaphi, abathi banokuyiqonda okungcono bathi iphelele ethuneni. Nakona ekuthuleni othulini awukuthola ukuphumula mengabe wahambele ebumnyameni enyameni. Abanye basuke besafuna ukuphakama ngabanye, omunye ephakama ngegazi lomunye, kokunye usuke efuna ukuthi bamcobhoze babe abe kumcothwa. Ayisithole sokuqala sibe ngesenhlonipho, esesibili kube ngesenhlanzeko lethina singayiboni nangamehlo, ngoba ngaphakathi emphefumulweni yabo bangcolile, nangaphakathi emqondweni wabo bangcolile, emzimbeni wabo bangcolile. Inembala emgcwele imizimba bayijwebile. Ngoba akukho nzima lapha ngaphakathi, kepha nzima ukuphila nabantu abaphila khona lapha ngaphakathi, ikakhulukazi mebephila yona impilo lapha ngaphakathi. Thina ingako sahlukaniswa nomphakathi, bathoke kade indoda enamandla njengenandaba kusehlezi enza amanga. Nasemphakathini abasebeqalile umesaba, namhlanje endlini emnyama usezewalala. Ndiyayithi ngipoet ulwa noma ufuna ukwazi sikwenzakalani, ngcono ulalungalele ulindele isiqephu sesithathu. Le nkondlo ibhalwe uDlamini Mbongi.